Makhosi amakhulu, sanamukela kwi-Khanyisani TV. Igama lami ngumkhulu Mbanjwa. Mawusamusha le channel siyacela ukuthi usubscribe ukuze ukwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, isihloko sethu namhlanje sikhuluma ngaso, sikhuluma ngomkhokha. Yini umkhokha? Uvala kanjani? NgesiLungu umkhokha baye bathi i-repetition of events. Repetition of events. Ngichaza ukuthini? Uma ukhona ekhaya umuntu owafa ngesikhali, leyo mkhokha wangavala uhamba uphinde uvuke. Uma kukhona umuntu ekhaya owafa ngemoto, leyo mkhokha uhambe uvuke. Kuyangixaka-ke mina umuntu athi uya kumelaphi wendabuko ufisa amlungiselele izinto, ahlole, azizwe inkinga zakhe, aqale umelaphi wendabuko alungise leyo nkinga le abhekene nayo. Umbuzo wami, imikhokha le esuke sizala nayo ngakubama, imikhokha esizala nayo ngakababa, nemikhokha esiyi-inherit-ayo nabantu esimbatha nabo, uwakha kanjani umuzi, noma ngizothi uklina kanjani umuzi kube kuvuza, usibhandisha kanjani isilonda sinobovu? Ngoba wonke umuntu ongaphansi komthunzi welanga, imikhokha ayithole ey'nkabeni zabazali bakhe ifanele ivalwe kuqala. Ngiyangizwa makhosi amakhulu, khona imikhokha yokuthi uzohlupheka uhlushwe yimimoya noma isipho sabantu abadala sigcine sikubulala. Khona imikhokha yokushona uhlupheka, khona imikhokha yokuthi ugcine ungashadile, khona imikhokha yesikhali, khona imikhokha yokuthi yaze yaphuza le ngane ifane njengomkhulu bani. Uyangizwa makhosi amakhulu? Uma ufisa ukuvalela imikhokha, khona iy'ndlela okwenziwa ngazo ukuthi kuvalwe leyo mkhokha leyo, khona uzokwazi ukulungisa impilo ihambe iye phambili. Uma udinga usizo, makhosi amakhulu, u-081 380 4198. Uma usamusha kwi-channel, subscribe, kuningi esiseza nawo. Umkhulu Mbanjwa.